Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho Bafethu. So uma ukuthi ngosho kwi-channel ngicela uvele uphuthume press subscribe, like, share, comment, click on the notification bell so that uzobe uqala ukuthola ama notification whenever I post a new video bafethu. Uma ukuthi futhi udala kwi-channel, I'm sure you already know ukuthi asiwaskip ama-video siyabuka from beginning to end. Askiphi ngisho nane-advert siyayibuka bafethu, and also sino-super thanks. Uma ukuthi nje you feel ukuthi ufuna uku-contribute okuthize nawe to i-channel, you are welcome ukuthi uye ku-super thanks wethu and then uclick i-option ehambisana nawe bafethu. Without wasting your time, another story sanamhlanje sidlula kakhulu because I will be talking about my salofu. Okay guys, ngifuna unixoxele ukuthi cishe ngashona, ngivuke emathuneni sobonana. Okay, so what happened was ngithe ngifuna ukutshena because mhlampe khona ongasizakala, mhlampe nobody knows. Okay, so into eyenzekayo bafethu, all along ngihlezi ngitshe senginama-ulcer yabo, ngale ndlela le yokuthi bese ngi-avoid ukudla izinto ey'babayo, izinto ey'ne-spice, yabo yonke leyo nto leyo. So this one time ngoJuly ngawa e-bathroom, ngashayeka ngey'mbambo yabo. So the time ngiwa ngishayeka ngey'mbambo ngalimala nala engalweni. Mangilimala la engalweni angaya kwi-G_P, i-G_P yami yafike yangitisha la. Ngayitshela hayibo yazi ngishayeke ngey'mbambo. Wathi nje hhayi akaboni ukuthi ngabe ngiphukile yabo. Hhayi ngithi okay cool. Hhayi mase ngithi okay cool, la ngifuna ufunda izinto eziwu-2, but the main thing is if kuwukuthi une-medical aid, sana lwami ungalingi u-opte for a cheaper plan. Ngiyakutshela uyidinga ngelinye ilanga. Okay, but asikho lapho. Athi-ke udokotela hhayi ngeke ukuthi ngabe ngiphukile yabo nani. Hayi okay cool. Hhayi kushaya isikhathi ngilentuzeke bese-ke ngibuyele yabo ngibe normal. But ngisho le nto le yabo ngoba wangipha nje i-tographer but akaze ngifake i-x-ray or anything to see ukuthi ngiphuke ngampela yini noma angiphukanga. But ngiyazizwa mina ukuthi ngiphukile mani yabo. Hhayi kuhambe isikhathi kubo July, August, September ngiqale ngigule-ke yabo, ngisha ama-ulcer. Guys ngitshela ukuthi ngishe okokuqala ayikho into engayithenganga. Ngathenga o-Multi-Force, ngathenga ijuba, ngathenga laba khona le i-condensed oil mixer nalento engathi ilento yokugcoba iy'ngane la ekhanda. Ngathenga izinto zamandiya engangazazi ngangiy'thola ko-YouTube. Ayikho yabo, uma ngithi ayikho ngithenga o-Mayogel. Guys angazi ngingabala ngithini, I bought everything ongayicabanga ekuthiwe ama-ulcer. Hhayi ngivedane ngibona ukuthi this thing is not working. Ngihambe ngiye kwi-G_P. Uma ngiya kwi-G_P, i-G_P ifike ithi hhayi okay, ingijove ngibe right for leso sikhashana, inginikeze 3 days, ngilove 3 days. Hhayi kuthi nje after leyo 3 days ngiqale phansi futhi ngigule. Hhayi ngiphindele futhi kwi-G_P, iphinde nayo futhi inginikeze another 3 days, ngisebenze 3 days. Ngiphindele futhi okwesithathu, same story. Lapho I'm going to different G_Ps. The reason why ngale ntuza ngadropha i-medical aid yami, so bese nginama-savings amancane. Ama-savings aphela guys. Ekupheleni kwama-savings ngangingasakho ukuya kwi-G_P cause kwakuzomele ngikhokhe u-cash uma ngiya kwi-G_P. So ngase ngisebenzisa khona into ekuthiwa u-day to day, la ukwazi khona ukuthi mhlawumpe uye e-Dischem mese bekwenzela i-online consultation. That's why ngangingamtholi udokotela ozongi-admit-a because ngangihlezi ngiconsulta nodokotela abaningi abahlukahlukene yabo. So engibona ukuthi ngizoze ngife phela, akekho umuntu olova. Nasemsebenzini sengilove iy'nsuku ey'ningi already ukuthi every week mina ngi-attend-a 2 days kuphela, emva kwalokho ngiyalova yabo sengazi ukuthi nami angisili ikhanda. Hhayi kusho kuthi kulokhu kwesithathu mase ngiya kwi-G_P okwesithathu, nayo ngiyibone vele ingitshela ukuthi hhayi ingisendele ama-video ukuthi kumele ngi-exercise, ngivele ngibone lapho ukuthi hayi no man, ngizoshona la nginganakile. Ngahamba ngicela singayihambela mina ngayele i-emergency yasesibhedlela. Ngiye kuphi? Ngiya esibhedlela e-Westville. Hhayi uma ngifika e-Westville ngifike ngibachazela ukuthi hayibo ngiyashona, isisu ngiyasha esiswini. Ngangisha kuze kuye kwi-back yezwa indlela engangisha kabuhlungu. Ngangazi ukuthi nje kunebhola lomlilo elilokhu lihamba la lize liye nasemhlane. Hhayi uma ngifike e-Westville, kuthiwe-ke e-Westville bangithatha serious-ke. Bathi nje bazongiyisa kwi-X-ray. Plus ngaya kwi-X-ray, ngaya yini lento le yenziwa umuntu okhulelwe, ngaya kuyona, angisazi yini le efaka amafutha, ultrasound.
ngaya kwi-X-ray, ngaya kwi-ultrasound, ngaya, yeah, it was just the-X-ray and ultrasound. Eyi uma ngifika khona ebuya udokotela ethi I've got bad news. Ngithi hhayi bo yini indaba? Athi ngangisaye kwi-X-ray kuphela lapho. Athi nje ngenkathi waphuka amathambo. Hhayi bo, ngithi kanjani dokotela? Athi yes, waphuka amathambo awu-2, but azokhona ukuyi-recover-la after maybe 6 months or so. Hhayi, ngixakeke. Bese kodwa sizoku-admit-a because uthi unama-pain esiswini. We need to see ukuthi yini kahle kahle le esesiswini. Hayi ngithi okay. Hamba ugqirha. Mehamba ugqirha, afike-ke ashona yenzeke i-ultrasound leyo-ke. Uma ngiqeda ukwenziwa i-ultrasound, kwenziwe i-M_R_I scan. The most scary engabe i-scan engabe yini I've ever. Mina ngi-claustrophobic, so nganginama-issues ngayidlela ukuthi kwakumele ukuthi ngithole ngisho amaphilisi okwenza ukuthi ngibe calm ukuze ngenze lesa scan lesiya. Hhayi okay, benze i-scan, yabuya udokotela futhi ethi I've got bad news. Ngithi kanti kwenzakalani dokotela? Athi udokotela ngithola ukuthi unama-gallstone, ama-gallbladder stone. Hhayi bo, ngithi mina yini leyo? Athi udokotela hhayi amatshe amila kwinyongo ngaphakathi, so sithola ukuthi unawo. But i-issue enkulu ukuthi elilodwa selingaphandle kwe-gallbladder. Hhayi bo, mesho njalo kushuthi assume ukuthi kushuthi ngenkathi ngiyo ngabe laqashwa ngabe liyakwazi ukwenza into laba ngaphandle. Athi-ke because of that mina ngi-specialise nge-gallbladder, yes, ngiyakwazi ukwenza i-surgery ngikhiphe i-gallbladder, kodwa angikaze ngibe kwi-situation whereby kumele ngikhiphe i-gallbladder engaphandle. So kumele angazi kwenziwe ibani i-scopic bani bani bani. Hhayi ngithi mina okay. Lapho ngikuma-pain guys, ngithi nje uma kuzophela le pain. Hhayi nangempela dokotela same time kuthiwa usuyahamba uyokwenza ibani i-scopic bani bani. Mangifika isihluku abasenza kimi guys, bengifaka ikhamera la ngizwa ngibhekile bengidlokoza, kwakuze kuthi angiphalaze. Hhayi kuthiwe sekuqediwe ngihambe ngiye ewadini. Uma ngifika kwiwadi, abuye udokotela athi i-operation ayihambanga kahle, so kumele ngihambe ngiye entabeni manje. Emva kokungidlokoza okungaka, mase ngiya entabeni sengivuvukele konke la, yezwani, ngenxa yokuthi nje ngidlokodlile. Ngihambe bafisa ngiya entabeni, uma ngifika entabeni athi nje udokotela wakhona angeke ngikwazi ukukusiza njengamanje usavuvukele kanje. Kuzomele kuboshwe lento le and then only I can be able to help you. Ngicabanga ukuthi ngahlala 8 full days ngilinde kwehle lento le iboshwe. Hhayi yaboshla-ke into-ke ngahamba-ke ngayiswa ngayokwenziwa etiyetha ngendlela e-proper, ngalaliswa lento anesthetic, ngalaliswa and then bayenza-ke lento yakhona balikhiphe-ke igolide lelo. Mase balikhiphile igolide cha lo dokotela ngathi uyayazi into ayenzayo ngoba ewesifili phela sebengidlokozile. Ngithi mina dokotela yini ndaba ungavele usase uqhubeka wena ngoba kuthiwa kumele ngibuye vele ngizokhipha-ke inyongo-ke manje the whole gallbladder. Ngithi mina why dokotela ungasale usungikhipha wena-ke inyongo. Ngakwazi ukuthi khona into engiyisenzayo guys. Athi udokotela no, angikwazi ukukukhipha mina inyongo because wena uyi-referral and mina nodokotela wakho sinobudlelwano obuhle. So if mina ngingathatha wena, so ngabe sengimoshile ngobudlelwane. Yo, nami ngiyibuke lento ngi-understand ukuthi hhayi it makes sense khona, yabo. Kodwa igazi lokhu shuthi kube uhlinzwa yilo dokotela. Hhayi ngimbuze mina sithi mina dokotela ukucabanga kwakho hlampe udokotela lowana-ke enganikwa yena i-emergency because awuy'khetheli udokotela uma ungena i-emergency nje bakunika udokotela available. Ngithi uma ucabanga lo dokotela lo uzothi nibuye ninike ukuzokhipha i-gallbladder sengi-right-ke lapho sengiwumqabaqaba. Athi yena hhayi mhlampe after 4 weeks or so. Ngithi okay, hhayi ngihambe ngibuyele ekhaya. Hhayi mese yasho udokotela ukuthi hhayi ufonele udokotela wakho-ke for i-follow up, akutshele ukuthi ubuye nini for i-follow up yabo. Ngimfonele-ke phela sewudokotela wami ngizothini. Ngimfonela athi ngibuye nje soon for i-follow up. Ngangikade ngibuye esibhedlela ngizobuyela emsebenzini Monday. Avele athi angibuye Monday. Ngithi there is no way, kade ngisesibhedlela isikhathi sonke. Angikwazi ukuphinde futhi ngingayi futhi Monday emsebenzini ngiye kwi-follow up nabo bazobona ngathi ngicela ungimuvele to Thursday. Hhayi angimuvele to Thursday. Uma ngifika kulowo Thursday avele nathi nje udokotela next week Thursday. Owathi Wednesday it was a holiday, i-24 September. Athi nje next week Wednesday uyabuya. Hawu
Awu mesethi Thursday cause Wednesday i-holiday whatever ngithi okay. Hhayi sengihleliwe lapho ngincemane. Sengidlalele ovalweni manje ukuthi hawu mase ngiyohlinzwa-ke futhi lapho ngi-right manje. Hhayi ushayo lwesintu sengathi ngiyasetha guys yezwani. Kube nje khona into elokhu ithi angikhali ngoLwesine. Izinto zami zingahlangani ngisabathe izinto zami ay'hlangani. Ngisho ukuthi ngisho inethiwekhi ye-Wi-Fi yayingadonsi ngizama. Hhayi bo guys, angiyazi mina leya nto. Hhayi ngigcine ngihambile-ke ngaya esibhedlela-ke guys. Uma ngifika esibhedlela ngithi nje ngifika kwangitsheliwe vele ukuthi ngingadli. Ngifike nje ngimsulwa ngoba ngizothi ngifike ngibe nge-straight etiyetha. Yimi loya yangihambe-ke ngetiyetha bafethu. Uma ngifika etiyetha qale belwe nomthambo nje umthambo bawutholi belwe nomthambo bawutholi hlampe kwaphela nje mhlampe almost 30 minutes becinga umthambo bengawutholi. Ilokhu lisho igazi lami ukuthi eyi hlampe yabo kodwa ngibuye ngithule. Hhayi angitshele udokotela athi kunama-option angawu-2. Angifuni uze ulentuze ungazi yabo. Athi i-option yokuqala eyokuthi ngizokwenza imbokomboko. But uma kuwukuthi i-operation ayihambi kahle ngizohlala sengikuhlinza. So angifuni uqhamuke lapho usunenkebenkebe la awusazi ukuthi bengingakutshelanga yabo. So kungcono ngitshele beforehand ukuthi if ibhekile i-operation kuzophoqa ukuthi ngikuhlinze njengomuntu osuke yabo uhlinzwa lapha nswebele. Into engaka. Yo ngiyithandaza isikhulukhulu wami kukho konke ngicela ukungahlinzwa. Hhayi ngicela ukutshela guys ukuthi ngihambe ngetiyetha. Hhayi begcine bekwazile-ke ukuthola umthambo bengilaliseke. Ngivuka ngathi ngivuka nje okokuqala ngay'phenya ukuthi angangihlinzanga yini hhayi angangihlinzanga. Yebo udokotela athi hhayi i-operation ihambe kahle. Yabo anginikeze izinto zama-pain-i ngi-right. Ebusuku ngidane ngizwe la. Ngazuthi ngithwele u-50 kg la wetshe futhi nawo hhayi nje wempuphu wetshe. Yo ngisabathe yabo uma ngike iy'ngane intombazane yayilele nami lapha yayivelele. Yabo uma ngike ngaphenduka ngingabe ngisakwazi ukuphinde ngiphenduke back. Ngithi ngibamba le nto yakhona yokubiza unesi ngihayi vele ngihluleke vele ngimemeze-ke manje ukuthi ngoba ngangisuke ngingasakwazi ivele igxume Nkosi yami le ngane ingiphressele ibhaza le yakhona. Yo gayizini. Hhayi ngibone ukuthi ngiyashona mfethu ngiyafa. Khona into elapha ethi hhayi ku-normal for umuntu kade eyokwenza le operation yakho yabo. Hhayi ngithi okay ngibuze ayikho into engingakunika yona athi nje uma kuhlula lezi zinto zey'nhlungu esinikeze zona asinayo ilungelo lokukunikeza enye into because saninika into engahambisani nawe. Eyi ngisafari guys yabo lento ukuthi kuvele kulokhe lonke leli side ngizwe kahle ukuthi lonke leli side lami alisebenzi manje. Hhayi ngilentuze-ke kube khona nje into ethi awucela i-bag of ice yabo hlampe ubeke yona. Hhayi ngicela ngampela benginike kwayimande kufika kuthiwa ngalala ngiqamele e-ayisini ngiyacabanga. Ngalala ngiqamele e-ayisini. Hhayi ngakusasa afike udokotela esengitshela udokotela angilalanga. Ngale ndlela yokuthi nje ngapha angikwazi ngisho ukwenzani. Athi hhayi okay anginikeze something yazi ngalelo langa ngezwa ku-easy kwehla lento yayila. Hhayi mase kuthi-ke angasho lutho nje udokotela ngey'ndaba ezinye wangibuza lokho nje mfethu nginama-pain la. Hhayi wathi okay. Ngamgcina lapho udokotela guys. Kuthi kusenjalo-ke ngigule-ke nje kubuhlungu kodwa indaba nje ayisipheli kungasekho ngoba kwasekula. Hhayi ngihlale but iy'nhlungu ngiyazizwa guys ngiyezwani. Hhayi vedane kuthi nje hlampe ntambama ngalelo langa kade ngineye le nto yala kuthiwe ngiyokwenza i-M_R_I scan kuyobona ukuthi ihambe kahle le nto. Yo ngihambe gayizini bengifake i-hour kuleya nto leya. Bengikhiphe bephinde bengibuyisele 30 minutes. Bethi bazongidaya ngazi kanjani bephinde bengibuyisele 30 minutes ngibuyile. Hhayi uma ngiphuma khona nobody tells me ukuthi kwenzakaleni yabo hlampe ukuthi khona into e-wrong or anything. Hhayi kuthi kusanjalo-ke ngizwe nje ngakusasa unesi esethi ngiyahamba ngiye entabeni kuyaphuthuma. Hawu ngiye entabeni futhi kuyaphuthuma futhi again. Yabo ingiphazisha nje ukuthi indaba njalo la kuzohlezi kuzomele ngigcine ngiphuthunyisela entabeni uma ngade ngize khona. Hhayi ngithi okay why athi yena akakutshela lutho udokotela ukuthi mina ngimtshele lutho. Ethi hhayi nami angazi kuthiwa uyokwenza ngathi i-U_C_P or i-U_C_R angizazi la magama yabo abawasebenzisayo. Ngithi mina okay hhayi kufika ngempela i-ambulensi sengiyaphuthuma sengiyi-emergency. Ngithuswe yilokho sekuthiwa sengiyi-emergency. Hhayi ngihambe uma ngifika bengibuza udlile yini? Ngithi mina kuthiwa bengamniki udokotela wakho akaktshelanga yini? Ngithi cha aze ngibone nje udokotela wami.
Ayi kuthiwe-ke udle ngasikhathi sini ngisho-ke besho ukuthi ayi solinda a few hours because vele kwase ku-late ngangikade ngigcina ukudla ekuseni. Bese solinda a few hours and then mase uyohlinza. Ngiyohlinza game 2 within a space of 2 days. Ayi ngithi okay bafethu, eyi ngihambe-ke fike ngampela kuphele lawo ma-hour-ke bezolinda ngishintsheke ngigqoke ezasetiyeza bheke khona. Eyi this time sengiyasaba ngampela masuzwa sekuthiwa usuyi-emergency phela sukusuka susekufeni lapho. Ngiyakhala guys, yo iy'nyembezi ziyayiqathakela zona ngiyabuka nje Nkosi yami, hawu ingane yami, yiyo nje ikakhulukazi. Hhayi ngihambe gayizini, mangifika lapha iy'nyembezi zayiqathakela ngisho ukuthi ngiyayibamba iy'nyembezi ziphumele ngithuswa ukuthi ngiyi-emergency mina. Bengibuyisele kuyena lo dokotela vele nasekuqaleni ngasizo yena. Eyi mangifika mfethu laphana ngikhale kanti umuntu ozokwenzisa i-anesthesia yo lelo gama le kodwa elino-stick lo olalisanayo. Uyiletuzana uwumuntu omnyama angitshela ungakhali ziyiqhathakele ngithi ngiyayisula nomama laba abasiza etiyeza bese ungakhali. Uzoba right nodokotela u-best eyi ngisho ayi bengidlalela ingoma kuthiwe Nkosi ngidlalela ingoma uthanda yiphi ingoma? Ngithi mina eyi noma yini angisenandaba nangoma. Lapho zayiqathakela iy'nyembezi hhayi bagcine beyenzile into yabo ngalala. Mfuke nalo udokotela naye ungitshele futhi ukuthi the worst that can happen ukuthi sizokusika lo mhlinzi omkhulu. Yo hhayi lento ngithi hhayi kulungile as long as ngizophila nje. Nami ngase nginethemba kho sengiyiswa kulo dokotela ngangivele kade ngimncela ukuthi engiyenzeni yabo. Eyi mase ngiyafika-ke mangifika lapha bengenza nakhona futhi mangivuka first thing ngiphenye isisu futhi awema. Mangithi ngiphenyisa isigayi sengifake ipayipi-ke manje la. Eyi ngihambe mengifika-ke udokotela efike-ke ezongitshena ukuthi hhayi sisi sithole ukuthi-ke kunembobo. Ngenkathi ekwenza udokotela kukhona imbobo nganoma ayivalanga noma yavuleka I do not know. But kunembobo le mbobo le ibisizo-cause i-infection because inobomvu. Ngoba ngi-drain-wa nje ngi-drain-elwa nobomvu. Angitshela udokotela ukuthi ukube kuthiwa awusheshiswanga i-operation yakho kukhulu obekungenzeka kuwe nje ngakusasa. Ukube kuthiwa siyenze ngakusasa. That's why kade sikuphuthumise kangaka. Yithi shwele ayi ngiguleni-ke lapho-ke ngigule ngalendlela yokuthi I'm still recovering. Ngangifakwe ipayipi guys. Ngalendlela yokuthi akaze ngiwabone kwalawo ma-gallstone, akaze ngibone kwaleyo gallbladder, angazi noma bakhipha yona noma abakhiphanga yona. But-ke ngoba ngiyaphila nakhu ngisamile and ngagcina ngingahlinzwanga ngomhlinzi omkhulu. So I wanted to say to everyone ohlezi etshela unama-ulcer, uma unayo indlela yokuhamba uyoyibheka guys ukuthi kahle kahle unama-ulcer na, because lento le iyingozi and i-operation yakhona inzima especially mase kuze kwaba khona seli-outside of i-gallbladder. Kuba inkinga. But nje okukhulu kunakho konke lokho kuphela bengifuna ukusho nokuthi bengifuna ukuni-update nje guys. I feel like you deserve to know njengabantu abangisapothayo sibengiphi. But-ke konke kudlulile manje hopefully angeke ngisaphinde ngiphindele esibhedlela nje ngiyohlinzwa. Never. Okay-ke ngiyabonga kakhulu-ke guys. I hope mhlampe khona onizokuthatha kule nto kade ngisho. But nje kakhulu people abakholelwa sinama-ulcer. It might not be ulcers. It might be something else. Ngikhuluma nje anginanyongo. Ngiphinde ngizothi ngikhiphe inyongo mina. Ngiyadlala. Bye guys. Thank you so much for watching. Itori ibuyile. Bengifuna nokuzotshela ukuthi itori ibuyile. Every day I'll be posting a new story. Ngizokwenza sure. Sengi-right. Nalabo bebe-worried bengitexta benzani. I'm okay. Okay, I might have lost a bit of weight kodwa kusaseyimi guys. Thank you so much for watching. Ngiyanithanda.